ngokwezibalo ezisemthethweni bangama-27 abantu asebeshone ezigamekweni zokuzitapela nodlame KwaZulu-Natal. Zithe ukuncipha namhlanje izigameko zokuzitapela ezitolo kulesi sifundazwe. Kubonakale kuphela idlanzana labantu ebelitapa kwezinye izindawo nalapho amaphoyisa ebengabonwa nangokhalo khona. Ithimba likahulumeni wesifundazwe liholwa nguNdunankulu livakashele eCattle Ridge nalapho kungqongqoswe khona ngomlilo amaloli amabili izolo. Lokhu kukholakala ukuthi kwenziwe yilabo abebefuna ukungena bazitapele endaweni egcina izimpahla ezithunyelwa ezitolo. Uqinisekisa abantu ukuthi angeke siduvumele ukuthi indawo zokusebenza nezindawo ezikhiqizayo zibulawe kanje. Lento ibulala umnotho, ibulala amathuba emisebenzi, and therefore sizoba strong, asizocompromise kuyo. Yingakho siphume ngokwethu sabona ukuthi asizele sibone ukuthi senze njani uqinisa isandla. Owengamele ezokuphepha komphakathi esifundazweni uthi lesi simo sizoholela ekutheni ikati lilale eziko emndenini eminingi. People will suffer from hunger in this province of KwaZulu-Natal. So we are condemning what has been happening, and we are pleading our people to stop this thing that they have been doing. Enkabeni yedolobha ithe kubonakale iloli lopetrol liphelekezelwa izimoto zenkampani yonogada ezimele uqinisekisa ukuthi liphephile. Isimo sisashubile kulesi sifundazwe emva kwezidubedube zokuzitapela ezitolo. Imndeni eminingi izithola isibhekene nesimo sokwentula ukudla. Mina nginerasi likhona. Ngizolisheba ngani? Anginama vegetable no anyanyisi kuphela. Ngona abantu laba abenze lokho abekwenza. Manje mina ngenze njani? Kusenjalo esifundazweni eMpumalanga ithe ifufusa nje imbhikisho yokuzitapela ezinye izakhamuzi osomatekisi kanye nonogada bavimba kwasani. Sithathele decision yokuprotecta ama-mall ngoba uma ama-mall angekho it means asinamsebenzi. Umphakathi usemngele lesi sinyathelo. Njengoba nyalo kuso sivikelekile siyabonga kwangathi kungahlala kunjalo sivikeleke. Kodwa njengoba abantu besahlalele ovalweni itolo eziningi savaliwe.